Ngenyanga edlule kwasabalala umfanekiso wevideo welungu le-ANC uSibonelo Ntshangase ekhuluma ngomuntu okunguye obulala abantu. Ngemuva kwenyanga kwase kudutshulwa kwabulawa yena. Ubekule ndlu ngesikhathi edutshulwa. Utholakale enamanxeba ayikhombisa okudutshulwa emzimbeni wakhe. Osinde kulesi sigameko uthi lo wayeyikhansela ubelandelwa isikhathi singangenyanga ngaphambi kokuba abulawe. The perpetrators of this came in and shot him like more than 7 times. Actually, the gun went off like 17 times actually. So apparently they were shooting everybody surrounding him. So luckily I was missed. Imindeni isihlalele ovalweni njengoba ikholwa ukuthi lesi sigameko sihlobene nezombusazwe. Kubhlungu shaqekile njengomndeni ukuthi izolo enkathi ebusuku sithola ucinga ukuthi nangibhudwe somdala sodutshile siphuthume sambe sesibedlela. I think we weren't really expecting that. We weren't expecting that at all. So namanje we still can't come to terms ukuthi vele akasekho emhlabeni. Untshangase wafungiswa njengemeya ngenyanga edlule kanti iqembu lakhe belungiselela ukwenza isiphakamiso sokungabuthembi ubuholi bemeya ekhona. Ubuholi be-ANC lasesifundazwe bukholelwa ukuthi lokhu kubulala kuhlobene nezombusazwe. One cannot rule out the possibility of them being politically motivated. Just over 2 months ago, we lost the deputy chairperson of the region, Comrade Umuzi Manyate, who also was a councillor in this Kondo municipality. And the timing of this event as well is worrisome. Amalungiselelo omngcwabo asazomenyezelwa.